ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngomuntu safana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa balala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 kanti-ke okubingelelayo uSipho wakwaphoseka bathi bhidliza imizi amanye amadoda amaqedeke kuvuko wakhe. Sibukhoma kuSiyaviva TV1 ngeyilokotho-ke ezinhle udokotela Dr. Njongo esimazi kakhulu ke njengobaba wesinkwa noma njengomelaphi wendabuko ozinze lapha endaweni yaseNtuzuma kwaji ila asebenzela khona. Dokotela omkhulu ngiyafisa sibingelele kumhlaba nje osibhekile ngalesi sikhathi sibakhumbuza abantu ukuthi udokotela uzenze kuphi. Ngiyabingelela umhlaba wonke, ngiyabingelela iningizimu yonke lo ukhulumayo uDr. Njongo olapha ya eNtuzuma kwaji. Dokotela Njongo ngamafuphi asibanikeza abantu inombolo zakho nje sike siqale ngazo namhlanje senzele nozosibheka bese phelelwa yidatha kodwa ebesazi ukuthi udokotela angamthola kanjani. Inombolo yocingo abantu abangangithola kuyo u062 77 66 930 062 77 66 930. Khumbula ke mbukeli siza ke ngelokotho ezinhle uDr. Njongo udokotela ke uNjongo unaye uqhela unaye ungelengele undlela zimhlophe kanjalo ke unawo ke ama product ahlukahlukene futhi ke uyakwazi ukuyithola igubhu kwa Dr. Njongo. Dr. Njongo mhla ka 4 5 and 6 lapha ekhaya kwaMhlabi yalingana la udabuka khona senzani baba. Mhla ka 4 umhla ka 5 umhla ka 6 kuyobe kune special sabo bonke nje abantu kungangukuthi wenza umsebenzi wezandla ungasondela kulesa special une travel ungasondela une tech shop ungafika usoma business ungafika usoma tender ungafika nomuntu nje impela ofuna ukukhushulelwa impela imali esikhundleni nomuntu ofuna iposition emsebenzini kuphinde kube umuntu onecala kuphinde kube umuntu owavalekelwa imali zakhe kodwa mele ukehamba lezi imali aziphume noma aziveli kuphinde futhi kube umuntu obona ukuthi umuzi wakhe uyabhidlika ngomhla ka 4 5 6 ibona abantu labo abalindelekile ukuthi cha bangafika ngolusuku lwespecial uyazisebenza kodwa mawuzisebenza imali pheli ezandleni unenkinga yokuthi la emsebenzini uxabana noboss wakho uxabana noboss wakho uxabana nabasebenzi bahlezi njalo mokwenziwa izinto bakhombe wena ilona langa leli lokuthi njengoba nje kumhla ka 4 kumhla ka 5 kumhla ka 6 usondele khona uzokwazi phela nawe ukuthi ugezwe bese uthola lokhu okufanele noma lokhu okudingayo. Dokotela uNjongo siyabonga kakhulu ukusicacisela ngomhla ka 4 5 and 6 kuMarch. Kanti ke khumbula ke ungakhohlwa ukusubscribe njalo uphinde ke uyishare le video kakhulu kunaqala. Dokotela ngalesi sikhathi la khona abantu besibhekile. Ngifuna ke namhlanje singene esihlokweni esijulile esisihlupha abantu ngendlela eyisimangaliso. Dokotela kukhona lento okuthiwa isipoke kuthiwa umuntu lele nesilwane. Yini leyo nto yenzeka kanjani kumuntu? Lento yokuthi umsakazi umuntu ulele nesilwane kuyinto ekhona. Kodwa kokunye kuyahambisana nobuthakathi. Okay. Ngoba okunye asikho phela isilwane singavele siyolala nawe noma singathunywanga. Kuyinto impela ekhona ngoba umuntu mangabe enesilwane isilwane sibhidliza nje yonke into zakhe noma azenzayo. Yonke nje into wena othi uyayenza siyabhidliza isilwane. Kuyinto le ekhona eyakhwayo uma seyakhiwe bese iyathunywa. Okay. Ube sengathi wena ungathi mawubamba ibanga lokulala
bese iyacindezela lento ngoba iyenzeka nje nasemini uthola ukuthi noma ngabe emini ubhekile uzobanjwa ubuthongo kade lento seyifikile bese ulela naye emveni kwalapho bese uyaphaphama kokunye abathakathi banomthelelo kokunye umndeni wakini nawo kusuka unomthelelo kokunye ngoba phela ayikho into engaqala emndenini okay umthakathi ezeqale nje ukuthakatha vele uqala khona emndenini akekho umthakathi owasuka ngaphandle wazothakatha umuntu ola ekhaya yonke into iqala khona la ekhaya uthola ukuthi sobambisana nomuntu wangaphandle kodwa ngesimanga sokuthi bafuna ukucikelela impilo yakho phansi isilwane siyinto ekhona futhi mangabe unesilwane uvamise ukuthi mawungena ezinyangeni mhlambe kube mahlandla amaningi baluke bakutshela ukuthi unesilwane mhlambe mabazogcina bageza singasuke kahle ugcina nawe usudikibala ugcina nawe usuba nomoya omncane ugcina nawe usuba nenhliziyo encane kodwa nje isilwane siyinto ekhona futhi ebhidliza impilo yakho ngisho kungathiwa unomakoti lento ifika ingene phakathi kwenu bese nihlezi nixabana nje njalo kube sengathi umakoti mayibona wena kungahlezi kusuka umsindo nihlezi ningazwani endlini Dokotela angakanani amathubo ukuthi uma nginesilwane ngelapheke noma ngingalapheki mangabe unesilwane uyakwazi ukuthi ulapheke uma bazosibamba lapha ya emathanjini noma uma bazosibamba lapha ya kulaba futhi abahlola ngomoya okay and then ke bese ukwazi ukuthi kusuka lapho ukwazi ukuthi usizakala hayi bese uyasizakala Dokotela singaba yini nomthelele ekuthenini ngiyithole ngiphunyukelwa abantwana okanye ngiphunyukelwa izinto eziyinhlanhla kimi isilwane isilwane sinawo lo mthelelo ukuthi mangabe ukhulelwe kodwa kube sengathi ingane ingagcina iphuphume okay sinawo lo mthelelo uphinde futhi uma ngabe unabantwana uthola ukuthi abantwana ngaso sonke isikhathi mababambe ibanga lokulala bayathuka ebusuku okay kube sengathi kunezinto abazibonayo kuyinto ekhona leyo uthola ukuthi omunye uma kungena kuye kungena ngephupho kube sengathi ngaso sonke isikhathi kuyohlezi kufika umuntu omndeni kodwa emnikeza ukudla ehlezi edla ebusuku lonto kusuke kuyinto kodwa ethinta into ewubulwane phakathi ngoba kokunye uma kuzongena kahle la endlini igcine lento ikhipha umakoti kube sengathi angaqoqa impahla zakhe ebuyele emuva ebuyele ekhaya kuba umsakazi wena osibhekile mhlawumbe ke sikhuluma ngenkinga oyaziyo ekuhlupha ubusuku nemini awulali sondela kwa Dr Njongo lapha eNtuzuma kwathi ilake udokotela azinze khona uthi udokotela yinto le engakwazi ukuthi isebenzeke ngokwesintu ulwahliswe sona isilwane dokotela siyesizwe ke kuthiwa umuntu mangabe kufanele alahlise isilwane kukhona izinto ezidingakalayo yizona ziphi lezo zinto futhi sikubona ngani ukuthi lezo zinto ziyomsebenzela umuntu onesilwane ukuthi kukabili ke emsakazi lapha kokunye kuyenzeka ukuthi unesilwane kanti kuphambana amadlozi okay kube yinto ukuthi mawungena enyangeni baloke bathi unesilwane wena unomdliwa kanti amadlozini inkinga kuphambana amadlozi ngenkinga zasekhaya okay kube sengathi mawungena kubantu bangaluke bakhipha igama lokuthi unesilwane wena mawungene ezinyangeni kodwa ungasizakali ube kade ungene ezinyangeni kodwa umehluko ungawuboni kanti inkinga esisemuva laphana emadlozini ngoba kwanawo amadlozi ayazenza ube sengathi wena unesilwane amadlozi ayazenza kube sengathi wena kunento obulwane noma kunesilwane esiphambanisa izinto zakho kanti amadlozi angaqondanga kube sengathi wena ubate wenza umsebenzi ekhaya ubate uyageza ukhuluma namadlozi kodwa into zakho zingayi phambili kuba izinto ezimile nje dokotela amaphupho angicindezelayo mhlawumbe ngiphupha kabi ngiphupha izinto ezisabekayo ziyahlangana yini nayo lento yesilwane nezinto ezikanjalo umsakazi uyakwazi ukuthi zihlangane
kanye nawo lento uthola ngesikhathi esiningi uhlasela ngamaphupho wona angamahle ngoba phela amaphupho amahle kumele kuhambe kuphinde kuvele nabantu bakini nje bakwazi ukuthi bakhulume nawe lokho sekukhomba ukuthi amadlozi akhe aqondile noma izidalwa zakini zikubhekile uma uzohleze ngaso sonke isikhathi uphupho uhamba ehlathini leminyama uphupha wena ekhaya kuhlatshwa inkomo kodwa endala uphupha la ekhaya kube sengadushisa impepho uphupha la ekhaya kube sengathi wena usemanzini kodwa angcolile lokho kuyakhomba ukuthi cha sekunento kodwa enenkinga kuwe kodwa ethinta into engamadlozi. Dokotela omkhulu asibanikeze inombolo zakho esikakhulukazi yase office ngoba ngiyazi ukuthi bayakwazi ukukuthola khona. Siphinde sibakhumbuze nje nama product atholakala lapha kwa Dr. Njongo angalekelela enkingeni efana nale. Inombolo yase office abantu abangangithinta kuyona u062 77 66930 062 77 66930 kuphinde kube nama product atholakala esigodlweni ikhona iproduct ungelengele undlela zimhlophe le product le isiza abantu abanenkinga ezibambathile noma abanenkinga ezibakhungethe kungaya ngokuthi kade ufaka ama CV left and right kodwa awubizwa bayabizwa abantu ngapha left and right wena uhleli nje awubizwa ibasizile kabantu abaningi ngalokho kuphinde kube futhi umuntu ekade waqala ukusebenza njengoba nje siuqalile unyaka kodwa makufika uDisemba wena ukusebenza kwakho awukhomba imphumelo noma ithelo zakho azibonakali leyo product iyakwazi ukuthi kulekelele kuphinde kube umuntu okuthi mayiphatha into eyimali besiphele ezandleni uyakwazi ukuthi ungelengele ukusize kulo nkingi kuphinde kube umuntu ofuna isikhundla emsebenzini uyakwazi ungelengele ukuthi ukusize kulezo indawo kuphinde kube umuntu onebusiness i-tech shop uyakwazi ukuthi ungelengele ukulekelele kuphi kulezo indawo kuphinde futhi kube umuntu onecala emsebenzini ungelengele uyangenelela futhi kuleyo ndawo kuphinde futhi kube umuntu okhala ngokuthi nje mina into zami zimnyama azivuleki into zami zivalekile uma ngithola umakoti uphume ehambe uma ngithola unkosikazi uphume ehambe uma ngithola intombi ayihlali ngisho inyanga ezu3 kube sengathi ngavela iphuma ingavayelisanga angazi ukuthi ukwenze njani uyakwazi ukuthi ungelengele ukusize kulezo indawo kuphinde futhi nje ungelengele uyakwazi ukuthi ukwenze nawe uthandeke nje ebantwini ube nogazi mawungena ebantwini lapho ungena khona unakeke yona product ke lena ebasizayo abantu abaphethwe yilezi inkingi kuphinde kube iproduct ebizwa ngomshudo wasekamerweni ngoba kunento ebhidliza imizi yabanye abantu noma ebhidliza umuzi ungasasho mina dokotela kunento nje ebhidliza umuzi uthola ukuthi na indoda iganiwe kodwa hey ubaba la ekhaya unenkingi ubaba la ekhaya mase kumele ethaphuze sinkwa ubaba la ekhaya ubaba la ekhaya akasakwazi ukuthokozisa umama la ekhaya unenkinga lapha ekhaya lapha sekuhlezi kunomsindo la ekhaya sekuhlezi kunokukhuluma la ekhaya umama sowaze wathatha isinqumo sokuthi kungcono naye egcine sekhe imfino ngaphandle ngoba ubaba akakwazi ukuthi emjabulise ngendlela emnelisayo umama iyatholakala ke le product ebizwa ngokuthi impela umshudo wasekamerweni kungaya ngokuthi abantwana awubathola abantwana kungaya ngokuthi wena mawuthola abantwana bayaphuphuma esiswini iyakwazi ke le product ukuthi ikulekelele ngisho nganga ukuthi umakoti ayikhona naku sonenkinga
akusavuma ukuthi abe nawe ngesimanga sokuthi wena baba awusakwazi impela ukuthi umenelise noma umjabulise ngalendlela alindele ngayo. Umshudo wasekamerweni uyangenelela kuleyo ndawo. Kuphinde futhi kube iproduct ebizwa impela ngokuthi uqhela. Kunabafowethu njengamanje abadikile amakubo. Kunabafowethu manje abangazwani nemndeni. Yes. Kunabafowethu manje abagcine sebathatha isinqumo ukuthi kungcono beyohlala kubo kamakoti. Kanti wena umuzi wakho uvusa nini nomuzi wakho? Umuzi kababa wakho uvuka nini umuzi kababa wakho? Kube sengathi abafowenu mabakhuluma nawe uthatha zonke indaba nje wena uyitshela lo nkosikazi. Kube sengathi abafowenu mabakhuluma nawe banomona noma ngonkosikazi wakho lo hlala naye. Kube sengathi abafowenu uma bekubonisa ubone ngathi bayabheda noma ubone ngathi abalungile noma ubone ngathi abakufisela into ekahle. Kube sengathi unkosikazi uma ekufonela ungagcina ushawe into ewuvalo. Kube sengathi unkosikazi la uhamba khona nje wena ungathi mawubheke emuva ubone kube sengathi uyakulandela. Lokho kuyakhomba ukuthi sekunento kodwa engasahambi kahle uwe. Impela awuzami ukuthi ubonene nabodokotela. Kube sengathi abantu mebakhuluma nawe ubone ngathi bakubhidlizela umuzi wakho ngoba sithi isintu ayinuki ingosiwe. Kusuke bayibona lento kuwe wena, lento wena ongayiboni. Yizi izinto lezi ezikwenza ukuthi kwesinye isikhathi ugcine nje udikile ikhaya. Kube sengathi wena ungagcine uyohlala kubo kamakoti kanti le product iyakwazi ukuthi ikusize noma futhi wena ungakadliseki. Ikwazi ukuthi kugome kuze maqhamuka unkosikazi neplate kube sengathi iplate kungaphambana inyawo ligcine seliwa. Iyatholakala ke product laphana impela esigodlweni kwaNjongo uqhela. Kuphinde kube ne product impela ebizwa ngenamathela. Sukanini madoda. Inamathela ke sibancedile abantu ngoba kunabantu abangasafuni nje ukuthi bayoshela ngokuthi cha ngogazi lami. Sebafuna into ezoba booster noma sebafuna into ezobanakekela. Uzubaba uzubhuda omuhle nje uthi baba nje mina njengoba ngizela kuwe ngizofuna into ukuthi unginikeze into ngithole labantu abanemali. Awu abantu abanemali ngidlelani? Ngithole nje labantu mina abanemali ngoba ibona engibafunayo. Uma uthole le product inamathela ayikhona abakubheki nakancane. Uthi mangathi uyafika nje hayi bajike nawe. Awu sukanini. Ngoba phela wonke umuntu la ungena khona uyanakeka. Igama elikhulunywa nguwe liyabambeka noma liyahlala. Ayikho into wena oyenza kube sengathi ufuna ukuthi iye phambili noma ethinta umuntu wesifazana kube sengathi angahlala ngayivumi ngoba phela ikhona inamathela kusuke nayo ikunamathela. Kunabantu nje manje abakhwenyana abangasabaniki imali. Kodwa njalo mebahola bathatha umholo bayowudla ngapha ngemuva ngapha. Wena usale kanjena wena. Usale nje njengoba usela uzubaba kodwa uholile mefike ekhaya uthi mama ngiholanga angazi ukuthi ukwenze njani. Hawu baba awuholanga kwenzakaleni imali ayikangeni kanti zonke insuku mayihola yena kunendawo aqala kuzona kube sengathi mayiqala kulezi indawo kungafike kusala into ezimali kodwa bese yongena endlini engaphathanga imali. Uthola ukuthi ubaba imali yokugibela ukuyemsebenzini iphela nje ayikapheli nenyanga kodwa sothi le mali akanayo. Lokho kuyakhomba ukuthi cha sekunento esemphazamisayo ubaba. Zama ukuthi usondele uyithole ini inamathela. Kuphinde kube nensipho, lensipho ebizwa ngoqondanisa. Lensipho ke sibancedile abantu. Manje sibuyele emsebenzini sonke. Manje besikhiphile nemndeni yethu. Abanye bekade befihla ihlobo zabo. Abanye bekade befihla imndeni yabo.
abanye manje bamisiwe emsebenzini, abanye manje basola ngamacala thizeni kodwa abangazange bawayenze, abanye manje bahlukane namakhosikazi abo, abanye manje bahlukane impela nabakhwenyana, abanye manje basenkingeni abangazi ukuthi boyixazulula kanjani, kunamacala abawahamba njalo kodwa lamacala angafuni ukuthi aphele. Unganga ukuthi wakhe wareshwa, uyakwazi ukuthi le product impela uqondanisa ikulekelele kulezi zinto obona ukuthi cha engathi ziyagila noma zikwenza ukuthi ungayi phambili ngempilo. Ikhona ke le product ebizwa ukuthi uqondanisa, kunganga ukuthi wesilisa, kunganga ukuthi wesifazane, iyakwazi ukuthi kulekelele. Sibonga kakhulu Ningizimu Afrika nomhlaba wonke nje osibhekile ngalesi sikhathi. Kanti ke uyazi uhlelo beluza ke kuwena ngelokotho ezinhle uDokotela uNjongo. uDokotela uNjongo ungumelaphi wendabuko usebenzela lapha eNtuzuma kwaG. Estopini kwamfundisi mawufike khona nje uyakwazi ukuthi ke usondele esikolweni sakhe. Dokotela ngiyafisa ke siphethe ngokuthi sibanikeze inombolo zakho zombili, eyakho personal neyase office. Inombolo yase office abangafonela kuyona u062 77 66 930. Inombolo yase office 062 77 66 930. Inombolo ka Dr. Njongo lo okumele uma ngabe kunezinto ongaziqondi impela ngento ethinta into omuthi noma kunento nje ekudidayo ofuna ukuthi uyibuze, ungabuzi kubasebenzi bakaNjongo. Uyakwazi ukungithola ku079 080 4929 079 080 4929. Yona nombolo le ongakwazi nokuthi uphinde wathaphe nakuyo u079 080 4929. Sibonga kakhulu ngakhohlwa ukusubscribe uphinde ukushare le video. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Polobas, siyaviva kumnandi, siyaviva no MC Polobas. Andile mntakanqobo umenjalo qhawe lethu, andile mntakanqobo umenjalo qhawe lethu, andile wemntakanqobo umenjalo qhawe lethu. Awubuke nje siyaviva, awuyazi kumnandi, siyaviva no MC Polo.